Welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi reality TV show, and I'm like, guys, good morning. Uthando Nesithembu. Yes, guys, Uthando Nesithembu udlala from 7:30 to 8:30, and I think today it's the finale episode. Guys, ke akusilona ke Uthando Nesithembu uma ngabe lingaphilanga ngedina noma ngelunch noma ngeouting between ubaba ke uMseleku namakhosikazi akhe, ngoba last time simbonile ke uphume neingane, but namhla guys uphume ke namakhosikazi akhe. So ekuphumeni kwabo ke guys wasengazi ukuthi guys umamkhulu uya exclude ngampela, akafuni ukuhlangana kahle hle nestimela ke sasemzumbe, yena nje uTim Makhwela kahle kahle akabafuni ke labafazi ke abathathu. So guys namhlanje ke sizobona ukuthi ke ibeef ikhona ngampela between ke uMayeni kanye ke noMacele. uMayeni guys uzokhuluma ngetafeni asho ukuthi ba uMseleku uyabona ukuthi uManto akathanda ukuhlangana nathi, why lokhu umphushela kithi. And ke guys uMacele ke on the kuma direct session akhe uthi cha akusimi nongathanda ukuhlangana nabo, uyena ongafuni ukuhlangana nathi, like just that guys. But ke uMayeni ukhuluma iqiniso because uMacele uyambona ukuthi mangabe ehlangene namakhosikazi kaMseleku akasekho happy, uya exclude ahlale yedwa. She feels like a stranger, that's what she call herself, ukuthi ke uma ngaba uMseleku ehlangene namakhosikazi akhe mo stranger nje uyihlayele eceleni vele. Mangabe uMayeni esesho ukuthi you keep on pushing uMacele ukuthi ahlanganyele nathi, but uyambona ukuthi akathandi, kodwa ke it like uMacele uyathanda mase khuluma direct session akhe ukuthi akayikhulumele yena uMayeni angakhulumeli ke mina. Kunye ke guys kuzovela ukuthi ke uba uMseleku uzokhuluma ke etafeni asho ukuthi ke umpumelelo ke uganiwe umpumelelo, and lo izomcasula guys ke uMayeni ukuthi uyaqhubeka lokukhuluma ngalento le ekubeni wazi ukuthi ingcasula ke kanjani. uMayeni ke guys uyasho ukuthi uMseleku wayegula, kusho ukuthi wayegula emzimbeni kodwa ingqondo yakhe yayingaguli inhlobo, ngoba wakwazi ukuyolobolela abantu waphinde waganwa wathola intombi, ngakho ngaso sonke leso sikhathi lesa lokho ethi ubegula ke ngaso. So uMayeni guys akayithengi into ukuthi uba uMseleku ubegula lokho ukuthi ke kunezinto angasakwazi ukuyikhumbula nokuzisho. And ke guys uba uMseleku uphinda acele futhi etafeni ukuthi ke ucela ukuthi unkosikazi wakhe lo munye omncane avunyelwe bakithi ukuthi ke eze emzumbe noma eze kwakhe naye eze kaMseleku eze azoba kaMseleku nengane yakhe, ngoba le ngane leyana eyakhe. Okunye guys uphinde kwavela ukuthi cha kuba sengathi uMseleku nje yonke into enzo uMakhumalo eyamcasula. uMakhumalo guys ufike ke efake i-track suit kuleya outing. Niyazi guys outing ukuthi you just wear izinto ezokwenza ube comfortable. Kwase kuthi ke uMangwabe wasefaka i-jacket nje overlephayo. So uthi ke uMakhumalo uyabhushuzela, ufike ebhushuzela uMangwabe at least ke ucover shield. So I don't know why uMseleku guys is on to uMakhumalo kangaka, ngoba phela mangabe bephumile baphume naye as umnyeni wabo. There's akekho kahle kahle umuntu oyistranger, umuntu ongaphandle, angazi ukuthi kahle kahle yini lemcasula ngayo guys ke ngoMakhumalo. Enye guys into ethandwa abantu ke guys kule season indlela umndeni wakubuka Mayeni obungayingeni kakhulu indaba zamakhosikazi kaMseleku, ukhuluma kabi mhlambe usho ukuthi he umabani kanjani kwathini njengoba sibona ke umndeni kaMacele indlela ongena ngakhona ngamazipho uma ngabe kukhulunywa ke ngama relationship noma ke ngemshado kababa ke uMseleku. Bangena bathi shi basho ukuthi number 5 siyamthanda kanjani uyaphapha uMakhuma, like bakhuluma kakhulu ngamakhosikazi kaMseleku, bazi bakhohle ukuthi cha bona phela akusibona bakaMseleku bangabakacele. So abantu bamthandile ke noma bayithandile ifamily yakayeni, indlela nje evele yakhuluma ngayo, yakhuluma ngomusa, yakhuluma ngomuntuza nefamily yabo, bazange nje bazibakhulume ngamakhosikazi kaMseleku. So lokho kuyintshontshile kakhulu inhliziyo ke yabantu. So guys I think namhlanje ngempela it's finale episode 2, so don't miss it. Ngicela sihambe soyibuka so sokophoza kahle ke kusasa. So yeah guys, that brings us to the end of this video. Leave a comment below and share your opinion. Bye.